Let's get indaba ze-1KZN TV ifundelo samukeliso kaNqulunga ngikubingelele mbukeli asikubhekele ihamba phambili usuku namhlanje. I-IFP ihluba udlu bekhasini ngolwentela kubhungwe ngolomhlaba okusiza bezikhukhula kanti bavelile kabasola ngokushisa owesifazane. Umengameli weqembu le-IFP uVelenkosi Nhlabisa uthi inkinga ezimalela kuleli libhekene nayo iyeholele ekutheni ke baqoko kwesekwa kwenyusa kwentela unokuboleka ke izimali kwamanye amazwe kwazisela kuleli livele nesikweletu esingu-425 billion amarandi. Uhlabisa bekhuluma esithangamini nabezindaba namuhla eThekwini nalapho egcizelela ukuthi ke kabahambisani lokunyusa kwayo kepha ke isimo sakuleli siphoqa ukuba ke inyuswe nemibandela ethize ukulawula isimo. Ngokusho kukaMengameli we-IFP ukwenyusa kwentela kube yiyona ndlela engcono yokuhlenga elakuleli uma ke uqhathanisa nokuba kubolekwe imali emazweni angaphandle ngenhloso yokufeza izidingo zelakuleli. Ayikhulumi nge-VAT kuphela. Sibe ingxenye yokuba sichithe i-VAT ka2%. Sathi futhi asivumi ukuba kuyokwebolekwa imali kungene esikweletini ngoba kuyobe kuthwesa umthwalo wesikweletu kubantu baseningizimu neAfrika esiyothwala ngisho nazi izizukulwane ezilandelayo njengoba sikweleta imali engaphezulu kuka425 billion rand njengezwe laseningizimu neAfrika. Sakholwa isithangamini nabezindaba leli qembu likuphikele ukuthi ke isabelo mali sanonyaka kasibabhekeleli abahlwempu njengoba ke bethi iningi lemali lihlinzekelwe ekulungisweni kwengqalazinda kwakha amathuba omsebenzi ukwenyusa kwezibonelelo nokunye okuningi. Uvumile ke ukuthi ubugebengu nongaphathwa ngendlela kwemali yikho okube yimbangela yenkinga elakuleli elibhekene nayo ngakho ke eyokuphathwa kahle kwemali kayixoxisini ukuthi umnotho siwukhulisa kanjani bese kuthi okwesibili sibuke onke ama-departments imali anikezwe yona ukuthi ikuphi lapha okungasikwa khona kuncozulwe khona ukuze i-VAT isuke masinyana ukuze abantu bakithi bangabi nomthwalo ozodalwa ukungezwa ukukhuphuka kwe-VAT. Leli qembu kanye namanye kuzokhumuleka ukuthi athole ukugxoko okukhulu esola nangongawacabangeli abakuleli kulandela ukweseka kwawo isabelo mali ezivuna ukunyuswa kwentela ngo-0.5% okulindeleke ukuba ke kuqale ngenyanga ezayo. I-IFP ithi ke omunye umbandela ukuba ke yehliswe ngokuhamba kwesikhathi intela. Ukwenyuka kwale VAT kuzothola ukunxephezeleka ngoba kule budget imali eningi ifakwe kwinqala sizinda kuzokhandwa imigwaqo kuzokhandwa ama-bridge kuzokwakhiwa izakhiwo eziningi ukufakela kwamanzi emphakathini yakithi ukufakela kagesi kubantu bakithi ukunikezelwa kwe-sanitation isiqoqa indle emphakathini yakithi ngesikhathi kwakhiwa lemigwaqo nama-bridge kuzodaleka amathuba omsebenzi abantu abazosebenza akusibona abasebenza abantu abampofu kunabampofu. Ey'ndabeni ze-1KZN TV kube kuNtomkhona Mvubu eThekwini. Ungqongqoshe wezokuthutha kanye nokuhlalisa kwabantu esifundazweni KwaZulu-Natal uSiboniso Duma ube nomhlangano wezinduna kanye namakhosi ngaphansi kokumasipala iTheku. uDuma uthi inhloso yalomhlangano ukubhunga namakhosi ngezicelo kanye nokuhlonza komhlaba ongaphansi kwamakhosi ukuze kwakhiwe izindlu ezinesizotha zabakhahlanyezwe izikhukhula nokunye okuningi. Ungqongqoshe umnyango wezokuthutha kanye nokuhlalisa kwabantu esifundazweni uSiboniso Duma uhlangane namakhosi izinduna kanye namakhansela ngaphansi komasipala weTheku nalapho bebedingida khona ngezinkinga ezibhekene nabantu okuhlanganisa labo abahleli ezindaweni ezakhahlanyezwa zikhukhula abanye abasuswa kulezi ndawo. Kulomhlangano ungqongqoshe ukukhuleke emakhosini naseziduneni ukuba zibheke ukuthi ke abantu babekwaphi uma ke bethenga izindawo nokuzogwema ukuthi ke abantu bevelelwe izinkinga ezingezinhle zokushintsha kwesimo sezulu esingadala ke izikhukhula nokunye. Usethu sezulu sishintshile besifisa ukuthi nakhona sokukhuleka emakhosini ukuthi uma nje induna angazi ihlelo namaphoyisa
amakhosi endaweni ebeka abantu engathi bangababeka endaweni ehlonziwe amakhosi ayibonke. Kuyenzeka ngoba amakhosi ke akasitholi isikhathi sokuthi kubekwe wonke phela umuntu usuke khona endaweni. Uthola ukuthi ke inkosi yazi ukuthi le ndawo vele ishozi idlala izulu. Yayiyeke ngamabomu ukuthi ayingathinto kusho ukuthi leyo ndawo is environmentally secured ukuthi ayingathinto ngoba liyaziwa udaba lawo. Baphinde-ke badlulise emakhosini ukuthi umnyango wethuleke uhlelo lwama-transport forum awu-900 esifundazweni angu-320 aseThekwini azomela ukuthi umphakathi kanye namakhosi bahlale benolwazi ngezigaba ezithile neziguquko eziba khona uma kunomsebenzi wokwakhiwa kwemigwaqo. Thulile lama-transport forums awu-900 esifundazweni. Ngicabanga ukuthi ako-320 eThekwini ukuzomela kwi-PLC njengamanje lama forums azokwenza ukuthi amakhosi nabantu nje endaweni esihlele kuzona emawadini bangalindi kuze kufike u-MEC no-HOD nethimba nonyongalo kodwa kube khona umuntu ozokwazi ukuthi ngakhuluma ngo-P242 lo mgwaqo kwesiphi stage njengamanje ayamtshela athi ayikhontrakthi uterminate. Amakhosi-ke abonga ukuthi umnyango uhlangane nabo bengamakhosi ukuze bekwazi ukuthi besebenzisane belekelelane. Nje ukuhlonipheka nokuhlonishwa ukuthi asondele emakhosini nohlelo ke abeze ngalo uhlelo oluhle kakhulu olusinika umdlandla singamakhosi ukuthi siba ingcenye yakho konke okwenzakala uhulumeni nokuthi asicacisele ukuthi kuwo konke okwenzakala kumnyango wakhe kusukela kwa transport kuza nasekuhlalisweni kwabantu under human settlement ukuthi iziphi inhlelo uhulumeni anazo. Uphume ngobuningi ba umphakathi wakagandagande Sweetwaters eMgungundlovu kuzokweseka umndeni wakaMhlongo okushiswe kwabulawa indodakazi yawo. Abasolwa uMbongeni Bhengu noSithembiso Zuma babhekeneke noxhaxha lwamacala okubala kokudlwengula, ukubulala nokuzama ukuphazamisa ingalo yomthetho. Laba ke basolwa ngecala lokubulala Ncamisile Mhlongo owatholwa ke ngasesangweni lakubo eshisiwe eseshonile kepha ke esashunqa intuthu. Abasolwa ababili ababhekene namacala okudlwengula, ukubulala nokuzama ukucima ubufakazi ngokushisa uNcamisile Mhlongo batshela inkantolo eMantshi eMgungundlovu ukuthi abathanda ukushutha ngabezindaba ngoba lokho kuzobeka ukuphepha kwemndeni yabo engozini. Kepha eMantshi beyisinquma ukuba kuqhutsheke bashuthwe yabeka imigomo. Inkinga ngabo ukuthi sibona umndeni nowodwa izimoto bengakuhle sicala liqhube liqede uqala ize liphele kumisinquma ngoba i-property yasekhaya nomndeni wasekhaya ungathola ilungazelo isenzisana abantu. Labasolwa okuvele ukuthi ngabandawonye babhekene noxhaxha lwamacala. Further raped by more than one accused. Count number 3 in respect of both yourselves of murder. 30th of March 2025 at the Sweetwaters Kalaganda area in the district of Mgungundlovu, where you both acting in furtherance for common purpose and lawfully intentionally killed Ncamisile Zuma, a female person. Count number 4 also in respect of both yourselves, that is of attempting to defeat or to obstruct the course of justice, which took place on the 30th of March 2025 at the Sweetwaters Kalaganda area district of Mgungundlovu, where you both wrongfully and unlawfully and intentionally attempted to defeat or to obstruct the course of justice by burning the body of Ncamisile Zuma in order to get rid of any evidence linking yourselves to the rape and the killing of the deceased. Umndeni weSisulu uthi abasolwa batshengise ukwazi lamacala. Bazwakala bengawaphiki impela amacala abo ngoba bathema ngabe bebalelwa wona amacala abo ukuthi babulele, badlwengulile, bashisile bedukisa umkhondo wamaphoyisa. Ubona akekho ophikile. Iloko nje okungijabulisayo ukuthi bayabona amaphutha abo bavumile ngaleyo ndlela kube bebephika ngabe baphikile. Amalunga omphakathi abephumile ukuzokweseka umndeni. Sifisa ukuthi kuhambe ngobulungisa kuyona yonke into ngoba kuyezwakala ukuthi hayi basivumela bona nanobubike nje ukuthi omakhelwana abantu abahlukanise ucingo kwenzeka into enjenganalena futhi kwabantu esithembele kakhulu omunye nje umfowethu ngiyamazi esigodini njoba sigadela amakhosi ukuthi uyi-CPF kuvela isehlakalo esifana nalesi kumuntu esimthemba njengomdu siyazi kumdu
kwi-organization lekuthiwa i-CPF yomphakathi engicabanga ukuthi umntu yena bekufanele ayivikele kakhulu umphakathi since ekwi-CPF emphakathini. Sifisa ukuzoveza ilaka lethu ukuthi sifisa ukuthi abasolwa sifisa ukuthi bangayitholi bail futhi siyafisa ukuthi bajeze ngecala uma betholakala ukuthi balenzile siyafisa ukuthi bajeze babhadle ejele. Icala libese liyahlehliswa ezindabeni ze1KZN TV nguAyanda Dube ngisimgungundlovu. Amalungu enyunyane esisebenzi sikahulumeni PSA ngokuhlanganyela nenhlangano iSANCO bamasheleke emasangweni esibhedlela eFryhead District Hospital enhlaneni kaMthaniya namuhla lokhu kuza emva kwezitsolo zokudlula emhlabeni kadokotela besebenzela lesi sibhedlela okusolakala kobo behlukumezeka emsebenzini nokuyilapho lenyunyane iveza ukuba kunezibhedlela eziningi eshodelwa ngabasebenzi. Inhlangano yabasebenzi bezempilo PSA ihambisana nenhlangano yabantu iSANCO imashele emasangweni esibhedlela eFryhead District Hospital lapho bebekhala ngokunganakwa kodokotela kanye nokuhlukumezeka kwabo. Izathu esenza ukuthi size lana emva ukuthola indaba wokushona we-medical manager uDr Idinga obehlukumezeka iminyaka engaphezulu ka5 nanokwanda kokuhlukunyezwa kwabasebenzi kulesibhedlela okunye ukushoda kodokotela konesi nokuacta nje uCEO uya-act unursing manager uya-act ufinance manager uya-act asikho stability kulesibhedlela mawubheka ama-clinics abantu mabeya khona i-medications abayitholi yonke ingakho siuPSA siqhamukile KwaZulu-Natal sazalana besinethemba ukuthi umnyango wezempilo uzokwazi ukuthi usende i-delegation ezokwazi ukuthi ithathe i-memorandum kodwa i-memorandum sizoqhubeka siyisayine siyihambise kubona ngoba siyakholelwa ukuthi KwaZulu-Natal sibhekene nenkinga ye-crisis obona ngazi ukuthi eminyangweni abayibona. Unobhala wenhlangano yabahlali iSANCO Ziphozwane uthi balahlekelwe njengeZululand ngokuhamba emhlabeni kadokotela uFrancisco. So siphatheke kabi kakhulu ibhlungu inhliziyo yethu ngokuhamba lodokotela ngoba ubene experience futhi besesebenza iminyaka e17 esebenza kusona lesibhedlela and ebewuthanda umphakathi futhi ebe umuntu obenesineke ngaso sonke isikhathi ngeke saqamba manje ukuthi even myself as a secretary of SANCO in the region makwenzekile ngalala la isibhedlela bengazi ukuthi uyena umuntu ozokwazi ukuthi angilekelele ngoba bengazi ukuthi benaso sonke isikhathi sempilo so silahlekelwe siSANCO but we are assuring the community ukuthi the justice will prevail. There are problems akhona la in the district yonke emsakazi mangakutshela ukuthi it's only one hospital lena enani eno CEO ile yasetshele Juba and it's a surprise ke ukuthi why kube yona kuphela other hospital ko Thulasizwe ko Benedictine kunama acting CEO and bayahlukumezeka abasebenzi. Baphinde baveza ukuba bafuna ukuba kuphenyisiswe ngokudlula kwalodokotela nongaphatheki kahle kwabanye odokotela abakhona ngaphakathi. Kunama allegations ngoba if umuntu etholakala eshonile kade ehlukumeza ngaphakathi insolo zithi commit suicide asinayo ke i-postmortem into esicela kumnyango ukuthi abakwazi ukuthi benze survey ngendaba ye-mental health because baningi abasebenzi abagulayo abasemakhaya ngenxa yokuhlukumeza uzocabanga ukuthi usebenza umphakathi uthola ukuthi nibancane umsebenzi mningi nomuzama uthola ungena phansi kwencindezi sibona ukuthi futhi nodokotela abasahlonishwa kakhulu kwi-province yethu bathola behlukumeza ingakho abanye befuna ukuhamba kodwa sizomela udaba labo into ezokwenza ama-members ethu bathi sekufanele manje singene emgaqweni kuze sibonakalise siye office of the premier siyokhuluma naye undunankulu ngoba sifuna impendulo thina asingeni kwipolitiki asicheme kupolitiki sizela ngoba sithunywa abasebenzi and abasebenzi bathe thina semakhaya ungathi asinakekekile kanti ke umnyango wezempilo awutholakala ngobuphendule kuze kufike isikhathi sokuba lolu daba lubikwe emoyeni. Kube kuthobeka dladla ezindabeni ze1KZN TV ngiseFryhead. Asiye etolo sibesiqhubeke nazo indaba zethu. Asikwamukele imbukelo zona indaba ze1KZN TV nazi ihlokana kuyizona ehamba phambili namhlanje. IFP ihluba udlu bekhasini ngolwentela
kubhungwe ngolomhlaba wokusiza bezikhukhula kanti bavelile abasolwa ngokushisa owesifazane. Ziyaqonga-ke izinkinga ezibhekene nabafundi abalekelelwa isikhwama esilekelela abafundi NSFAS njengoba-ke abanikazi bezindlu ezihlala abafundi abazimele bethathe isinqumo sokungabavumeli ezindlini zabo njengoba bekhala ngokukweletwa yilesi sikhwama. Laba abanikazi bezindlu bathi-ke kusukela ngonyaka owedlule lesi sikhwama sibakoleta-ke imali eziyigidi kanti lokhu kwenza bangakwazi ukuhlinzeka abafundi ngezidingo. Bangase basale dingwane abafundi abahlala ezindlini engaphandle kwezikhungo ezingamakolishi abafunda kuwo njengoba abanikazi bezindlu bekhala ngemali abayikoletwa isikhwama esilekelela abafundi uNSFAS. Isimo esihlangene ngaso namhlanje isimo esingemnandi sokuthi amabhizinisi ethu ayakhubazeka ngokubuka kwethu akhubezwa ngezimo engamele ngabe zasikhumaza zokuthi imisebenzi esiwenzayo weingane zesikole sinevumelane esazenza nohulumeni uNSFAS ezazithi asithathe ingane zesikole kwi-pilot project yase-TVET ikakhulukazi sithi masiyithatha ingane siyifake endlini zethu njalo ngenyanga bese kuba ukuthi uhulumeni kukhona imali esivumelene ngayo ukuthi ufuna asinike. Ngikhuluma nawe nje namhlanje sukela ngo-2024 kuneyimali ezi-outstanding uNSFAS asikoleta zona as omastand. Ukukoleta kwa-NSFAS lezi imali kukhubaza umsebenzi siwenzayo ngokuthi asisakwazi ukuthi si-maintain istandard noma sinyuse istandard somsebenzi edingakala izingane zesikole lezi ekuyizona ezihlele endlini. Izingane zesikole mangakubalela nje siswami zihamba ngetransport zonke izinsuku. Izingane zesikole zidinga amanzi, zidinga ugesi, zidinga iWi-Fi, zidinga nezinto zo-entertainment ezifana no-DSTV. So uma uhulumeni eyibamba le mali noma engasikhokhela imali yethu ngokwesivumelano umsebenzi uyakhubazeka. Ngokusho kwalaba sebebhale waphela uInki ukudlulisa izikhalo zabo kanti bathi ke angu-16 ama-invoice akhokhwe ngokuphelele abe ngu-62 akhokhwe angaphelela kanti ke angama-30 awakhokhiwe enhlobo. Bathi ke kungamampunge okushiwo yilesikhwama ukuthi ke kunabafundi abangaveli ohlwini nokunye okuningi. So khona abagula abasebhedlela khona abantu imizi yabo idliwe, imoto idliwe. Saphila ngoba savuka thina kodwa kubi ngempela and izinto ezishiwoyo mukhuluma uNSFAS always qiniso lonke. So this year we've ensured ukuthi ama-lease sewasayina wonke. Emva kokusayina ama-lease we go to the institute senze sure ukuthi ayasubmit. But when it came to pay time, they paid us for number 1 for 2 months, of which they were supposed to pay us for 3 months. Kuma institute la manye UK nama university kokele 3 months. Fair enough. You pay us for 2 months and nalapho okhokhela bonke abafundi. Your excuse to me, it's an excuse because it's not a fact. Abalesikhwama bathi ke bayaziqonda izinkinga ezikhona kepha basebenza ngokuzikhandla ukuzama ukuzilungisa. To adhere to submission deadlines and follow the agreed upon processes to minimize errors in data submitted for payments. NSFAS understands the financial pressures that accommodation providers encounter, particularly at the beginning of the year following the festive season. Consequently, the scheme is seeking solutions to enhance the payment process. Abafundi bathi ke bakhathazekile ngokuphazamiseka kokufunda kwabo. Kusaffecta ngokuthi yabo nje kusasa ngabe sesikoleni siyo lento asiyosubmit yabo ilento umsebenzi wesikole i-deadline kusasa. So manje ngesikwazi ukuphuma la cause vele already sesicushisiwe. So ukuphuma kwethu la sizophuma bese singakwazi ukubuyela. Isiphatha kabuhlungu kakhulu ke lo nto cause manje abanye bethu njengoba silana siswele ngempela mangathiwa siyaphuma la imali yokuqasha soyithatha njengoba kwenzeka kanje ekusho kuthiwa siyaphuma siyoqasha njengoba NSFAS ungakhokhi mase semqashweni sokwenza njani. Ezindabeni ze-One KZN TV kube umuntu omkhona Mvubu eThekwini. Inhlangano yamatekisi KwaZulu-Natal iSantaco isiqaliseke ukuqeqesha abashayeli bamatekisi malungana nendlela yokuziphatha nokuphatha abagibeli kanjalo nokubhekela nezingozi zomgwaqo. Lokhu okudalulwe nguJeffrey Ngobeso obhekelele ezoqeqesho kwiSantaco KwaZulu-Natal engxoxweni ekhethekile nezikulo izindaba ze-One KZN TV. Inhlangano emele abamatekisi South African Taxi Association iSantaco ngamafuphi ngaphansi kwesifunda iLembe ibungaze yaphinda yahlomisa ngolwazi abashayeli abangaphansi kwalesifunda.
Lolu hlelo ke libanjwe ngokubambisana iSantaco ngaphansi kwelembe kanjalo nenhlangano Insimbi Lelunsimbi. Kuphinde ke lolu hlelo kuhloswe ngalo nokutusa amagalelo abashayeli. Inhlangano emele abamatekisi iSouth African Taxi Association iSantaco ngamafuphi ngaphansi kwesifunda iLembe ibungaze yaphinda yehlomisa ngolwazi abashayeli abangaphansi kwesifunda iLembe. Lolu hlelo libanjwe ngokubambisana iSantaco ngaphansi kwesifunda iLembe kanjalo nenhlangano Insimbi Lelunsimbi. Kanti ke lolu hlelo kuphinde kuhloswe ngalo futhi ukutusa namagalelo abashayeli. Siubuholi bala KwaZulu-Natal bonke beSantaco sithatha isinqumo siholwa umholi wethu uMr Boyzondi ukuthi ngokubuka ingozi isibalo sengozi bese nyuka kakhulu kule province yethu sathatha isinqumo ukuthi into ezosilekelela ukuthi odriver bethu abaqeqeshwe bekwazi ukuthi bebe namakhono okwazi ukuthi bakwazi ukudila nengozi bagweme ingozi zingabe bikho kodwa futhi sikwazi ukunyusa nezinga lokuphatha kahle abagibeli. Owenhlangano Insimbi Lelunsimbi umfundisi uThomas Khatebe uthi mkhulu umehluko osukhonjiswe ilolu hlelo kusukela kuqala ukusebenzisana nalenhlangano eminyakeni emine eyedlule. So esingakho kakhulu ukuthi akushintshe umqondo, akushintshe ukuziphatha. Umuntu angazibuki nje kuphela njengosomatekisi, kodwa akazibuke okokuqala njengomuntu, azibuke njengomholi, azibuke njengosomabhizinisi. So sidila nobuholi, sehlele phansi siyokhuluma ke manje nabashayeli, impatho yabashayeli emphakathini ukuthi njani. Umshayeli wetekisi uNdumiso Mthethwa ulithakasele kakhulu lolu hlelo. Sizile ukuzonikeza isupport nanokuthi kubalulekile ukuthi odriver bazinakekele, banakekele impilo yabo, banakekele abagibeli laba ababagebezayo. Abashayeli bamatekisi abangaphezulu kwama200 abebe ingxenye lolu hlelo batheleke ibandla hotel eBalito bephethe izingqwembe ezibhalwe #JusticeForCwecwe. Ngiyacabanga ukuthi umhlangano ebesuhlanganisile lana ngabashayeli inhlaka ezahlukahlukene nabaphathi bomsebenzi abaseyinhlakeni ezahlukahlukene. Ngiyacabanga ukuthi kuzosisiza ngoba kuningi esikufundisiwe indlela yokuyiphatha njengomuntu osebenza ngekhumbi. Ezindabeni ze1KZN TV ngikuSiyabongwa kaDuma eBalito. Owayengumlutho wezidakamizwa iminyaka eyi15 uNjabulo Mahlawe wasegama lakhe uthi ngenxa ungakwazi ukuthola umsebenzi ngenxa yerekhodi lobugebengu useyalima. Ekhuluma neziko lezindaba uMahlawe uthe ufunde wagogoda izifundo ze-information technology kodwa ke akaqasheke ndawo. Uthi ngenxa yothando lokulima nokulelekelela umphakathi kanjalo nokusiza labo abakusaqile kuyizidakamizwa ufisa ukwelekelela ukusabalelisa uhlelo lwakhe lokulima. Loyo owayengumlutha wezidakamizwa iminyaka eyi15 wasegama lakhe uthi ucela ukwelekelelwa sabalalisa ulwazi asenalo lokulima. Lona wesilisa uthi ufunde wagogoda izifundo ze-information technology kodwa akakwazi ukusebenza ngenxa yerekhodi lobugebengu. Uthi waqala uhlelo lokulima ukuze alekelele nabanye abasacilwe izidakamizwa. Ushuthi mina ke ngisisulu ebesikade sisebenzisa ama drugs before ama drugs bengiwasebenzisa inhlobo ngeenhlobo ezahlukene ebengigxila kona uma ungana ama mandrakes noma cocaine okuso manje ngazama ukuthi ngihlukane nama drugs bese ngiwabheme for 15 years ngibhema ama drugs. So bengumuntu obekade graduateile enza i-information technology ngaxoshwa ke emsebenzini ngenxa sokubhema ama drugs nga end up sengiboshwa ngiba nama criminal record kodwa only to find ngarealize ukuthi lento yokubhema ama drugs ayikho right. Ngahlangana nethimba ele organization ekuthiwa iParasu Paradise bakwazi ukuthi bangikhiphe kuma drugs. Uthi ungene kwezolimo ngoba esaba ukuhlala angenzi lutho. Into enzakala uma sophuma kuma drugs uyawuthola ukuthi umsebenzi awukho but imozohlala ungenzi lutho and lapha sophinde futhi ubuyela back ikona ama drugs. Ukutshala akudingi ukuthi uzohamba uyofesa uhamba ufuna imisebenzi kanjani. So ngase ngitshalela izitshalo ama veg. So ngitshala ama veg, amakabishi, ispinach, ngiphinde ngibe nenesari ngale ngemuva ngitshala kuyona izithombe ezahlukahlukene, anyanisi, ulethisi, ubeetroot kanye nespinach kanjalo nekabishi. Iqhuba uthi ukuze sabalalisa ulwazi lokulima uyaqhubeka nokufunda.
Ngumuntu ofundayo e-college ngenza i-primary agriculture ngenza u-level 2 ngoba it's from level 2 level 3 and level 4 bese uyakwazi ukwenza i-diploma yakho ye-farming. So ngumuntu kahle kahle oyithandayo i-farming. So kahle kahle sengidevelope uthando le-farming empilweni yami. So into ebengisho nje ukuthi mengase ngikwazi ukuthola abantu abangaqhamuka emaceleni bakwazi ukuthi bangisupporte ngikwazi ukwenza i-vision yami ibe i-reality. Ube secela noma ngubani obukele amlekelele kulokho asekuqalile. Mina ukudla engikutshalayo la ngifaka ama chemicals, is organic farming, ukudla engikutshalayo ku rich futhi kunomsoco ephelele. So into esengifisa ukuthi ngibabone nabanye abafesu abakade bebe involved ngama drugs bengena kule journey nami le engiyithathayo. Senzeni nje agriculture, mina ngizoba leader, ngibafundise ngoba mina senginolwazi oluningi ngesimo sokuzotshala. Singibafundise ukuthi kutshalwa kanjani, uqala kanjani ama process, lonke lolwazi ngilithola esikoleni mina buyise back to the communities. Ngingengigcine futhi ngababhemayo nasezikoleni ngihambele nezikole ngi-encourage izingane ukuthi agriculture ibaleka kangakanani semphakathini kanjalo ngoba izingane azinalo ulwazi lokuthi agriculture liyakwazi ukuthi ibeke ini ukudla etafuleni. Abafisa ukwelula isandla ukulekelela uMahlawe bangashayela le nombolo engizansi. Lo mbiko benuwethulelo zamando sicele wezindaba ze1KZN TV ngisegama lakhe. Asiphinde sithishelele etolo sobe siqhubeke nazo indaba zethu. Asiphinde ke sikwamukele mbukelo usabukelezwa nendaba ze1KZN TV sikhumbuzo bekuyizona behamba phambili usukwini namhlanje. I-IFP ihluba udlu bekhasini ngolwentela kubhungwe ngolomhlaba okusiza bezikhukhula kanti bavelile kabasola ngokushisa owesifazane. Ake sibheke ngosini yezomnotho. Irandi lakuleli lu-19.38 maqhathiswa nedola laseMelika libo 25 rand maqhathiswa nopondo waseBritain libo 21.32 maqhathiswa ne-euro. Igolide lona lu-$3,017.06 ounce olungahluzwe wona u-$65.58 umphongolo. Ake sibheke ngosini yezemidlalo. Uhlalo eMilford FC uXanti Phuphumo uveza ukuthi ke asikathatha isinqumo esiwujuqu ngekusasa lomqeqesho samisiwe uMandla Qhoki. uQhoki ke uthathe izitambo zokuqeqesha eMilford ngaphambi kokuqala kwale season umiswe ngoPhuphumo ngoFebruary ngenxa yokuphikwa imiphumela kwaleli qembu. Milford esibuya phezulu kwilokho eMotsepe Championship ibuye yahlehla nyovana ngenxa yokuphikwa imiphumela isisendaweni yesikhombisa kodwa ngokwezibalo isenethuba lokuzibekisela indawo kuma playoffs okulwela ukukhuphukela kwiBetway Premiership ukumisa kwakhe kuchazwe njengoba kwesikhathi esingaziwa. Nasike isimo sezulu esingalendeleka. Bukelekeze aguqe besikuphathele zona usuku namhlanje. Mina nawe sophinde sihlangane kusasa futhi ngasisikhathi esifanayo. Nisale kahle. Abethuli bethu bezindaba baxhaswe iThulis Bayview Bridal. Ungabashayela kulezi zinombolo ezivelile.